Sithandwa sami majukudu. Eh. Hey, umadoda enkulu. Unjani makwekwe? Awume awume. Le moto yakho namanje lutho ukulunga. Uyabona kahle yona wona magwegwe uyasirobha lapha ngoba le moto yakho ngathi ngathi ubalekela amathikithi. Ngathi ubalekela amathikithi. Kuyomele ngihambe ngiyobheka ebhukwini lomthetho ukuthi akabhalwe yini umuntu onemoto esihlele isikhathi eside ngoba ngeke kumele ngikubhale phela magwegwe. Kumele ngikunikeze amathikithi. Kodwa ke no, ake sithi bye bye gwegwes. Ngiyaphila, ngiyaphila, ngiyaphila. Damn it. Le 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 nje ayingilindi, ayingilindi ngiqeda ukukhuluma. Wena cha ungenza ungenza umzithi wena cha wena cha Salusumyeka magwegwe usekude. Ey nawe lento yakhe yamalimi ngabe umbekene endaweni yakho uchamane lo. Manje inkulumo iyadlikiza. Uyabona weDlamini Ngiyabheda. Ngiyahlanya. Ngiyaphapha. Angeke ngikhukhu Sifuseke mhlawumbe nizoba fast. fu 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 Hayi nofusek nawo uyadonsa uyawuphindaphinda nawo ufusek. Hayi Yebo, abona ukuthi ingqondo uvele uhlala endlini. Ngoba abantu abakuthathi serious bakuthatha kancane abakulindi uqeda ukukhuluma. Thula ke wena. Ayi mina Thula ngibona ke ukuthi wena. ingqondo uvele ukhulume ngezandla. Mhlawumbe uzoba fast kunaloko. Hayi hayi. Ngumdzidzi ke lowo. Ngumdzidzi ke lowo. Ngumdzidzi ke lowo. Ngumdzidzi. Uyayibona into engcono engicabanga ukuthi yenzeni la. Thathani umagogo nimnikeze ibhuku nkosi yami. Yonke into afuna ukuyisho ayibhale phansi. Mhlawumbe ngabe sixazulule lona. Futhi uyazi lalelako emagwegwe. Ngathi lento izonginyanyisa. Kumele ngizame ngiye ebhukwini lomthetho ngiyobheka ukuthi ngabe mhlawumbe ithikithi elinemali enkulu kabi leli ukuthi ngaba khona umuntu obhizi ubambezela abantu endaweni ngale nkulumo yakhe enqamukayo lena. Fu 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 Ngeke magwegwe. Icala lento. Icala lento yabona lento le kumele ngizame impela ngizoyithola ukuthi imuphi umnyombo wayo ngoba yazi futhi ufundisa ingane semalaika ukuthi ayikhulume nje ngozoyikopela inkulumo yakho ukuthi bani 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 ngu ngu ngithuke ngithuke magwegwe khonje bona uthi ngqubani ngithi uthi ngqubani he uthi ngqubani ngu ngu ngungikuthele ngungikuthele uyohamsinda ngikutshela bengizokubhala mina magwegwe kubhale ithi into ongaze uyibone ngikubhale nje ngikubhale nje mina uzodlala wena lana ngikutshela Ephoyisa come on. Yazi beku right kabi ungayifaka ingane zami le ndaba yenu. Ngicela singajwayelani kabi ngoba ngathi sesiyajwayelana manje. Lalela lalela wena malaika angisho ukuthi mina bengizama nje uthi nami ngibe yistefada esihle phela uJesu uthi vumelani abantwana beze kimi ningabanqabeli nami ngiyazama nje mhlambe ngingazonda futhi izingane zakho zize ifane nami phela uJesu uthi umama ongabazi o baby daddy uzoya esihogweni. Ngicela singajwayelani kaphoyisa cha manje ngicela singajwayelani kabi nje. Phoyisa lesigebengu. Uhlekani ke wena novasana ama-potholes. Yazi bekuzoba ngcono ubuchamane uvele ukudubula ikhanda wafa. And isicefe nje nalento okukikizela nguwe nje icebe lonke. Yini magwegwe umuntu uzama ukulala ubuthongo afiki lokhu umenyezwa uwe yini kwenze njani Isikekekesane lesilokhu usimemeza yabona uma ngingahamba ungaqedile kube sekuthiwa omakhelwane bayizinto Oh, unjalo ke wena mfana. Awufuni ukulalela. Uyislima vele. Eyi uyazi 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 magwegwe ngena shift Yabona uma kuthiwa amakhelwane bayizinja, kusho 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 abantu abafana nawe. Ngiyasebenza mina, ngiyena mahlalelo ungazabhorekela la kumina. Aba aba abangintshele. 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 Yabona uma kuthiwa uchamane angimbizanga ngayeka izigebengu zantshontsha zaqeda. Ngabe ngiyakwazi ukukhuluma namhlanje kahle. Nale nja engichamane sengaze ngidubule intamo nje. Buka nje emqondweni wami ngiyakwazi ukukhuluma kahle. Yizwa nje ipapa. Eish ngomlomo. I i i pa i pa pa pa. Ngeke. Nami kumele ngimphindisele. Bona Dlamini. I'm a qualified police officer. Ungaboni nje ngihleli emgaqweni I'm very much qualified ngidlula kusho lamaphoyisa amanye la wazi. Yabona? And noma ungahlala ungawabizi lamanye amaphoyisa. Ungawabizi. Ngoba kuyothatha 3 years ukuthi uthi uthole into zakho. Mos wena Chamane uyiphoyisa semgaqweni mos. Phoyisa lasemgaqweni eli more qualified than any police officer. Yes? Honestly speaking, mina uma sengikhombisa my certificate I went to college for this yabona yeah. Yes, yes, ungaboni ngihleli emgaqweni it's my chosen ngizikhethele lana I'll do a thorough investigation kodwa ke kumele ungikhokhele. Honestly speaking, kumele ngikhokhele ngoba lo msebenzi engizowenza ngizomlandela umgulukuku nomgulukudu ungapheli kusho inyanga. Ah cha man, usuqalile ke lento yakho ukuthanda imali. Awukwenza usebenze ngaphandle kokufuna imali. Yazi uJesu akamthandi umuntu omfuna othanda imali. Usukunesono. Honestly speaking, Dlamini, uyangidisrespect. Yabona? Usho ukuthi mina all these years ngifunda ngifundela ukuthi ngisebenze mahhala. Ima chama. Ima wo, ima wo, musungiphazamisa. Musungiphazamisanga mina ukhuluma. Into engizokutshela yona Dlamini ukuthi mina la ngizokutholela lo muntu whether you like it and kuzomela ungikhokhele. Kuzomela Dlamini yini le? Awuhlangene Dlamini. nalokho, awuhlangene nalokho. Honestly speaking, mina Dlamini whether ngikuphi at what time ngizohlezi ngenza umsebenzi wami. Dlamini, the fact that khona ikanda khona ibhodlela katshwala la elivuliwe nelivaliwe usho ukuthi wenze i-drinking and driving. Ukuthi uyenze before or after angihlangani. Act of 1994 the prejudice of the jurisdiction akumele uyenze Dlamini. You are going to be arrested at all times. Don't drink and drive. When you're always breaking the law, I mean, you don't respect the law. The law should be respected at all times. I mean, you're a housebreaker. You're a law breaker. You are breaking, Baba. You're a virgin breaker. You're a breaker. You're a breaker. You're a breaker, Dlamini. You're a breaker, Dlamini. Dlamini, ngiyakubhala. Dlamini, ngiyakubhala. Angiyadlala la. You can just do as you like. Ngiyakubhala Dlamini. Hayi man, hayi man, Drinking come on, and driving. come on. Drinking and driving. Kumele ngikubhale Dlamini mfowethu. Okay, okay, mfowethu, okay, Before okay, mfowethu. Bamba la mfowethu. Ima ima kumele ama act act of 1994 don't drink and drive. Act of 1994 Phuze sengilala. Alcohol should not be consumed under the stress of the philosophers. Uphuze kuphi? Sengiyolala, ngithe Phuza- uma ngiqeda ukushayisa ngiphume emsebenzini ngafika ngahlala egarage ngaphuza ngihlezi la. Hayi, Ngase Dlamini, no, sengikhohlwa. no. Utshwala nje the moment mina ngibona utshwala, it is you arrest letter. Letter Dlamini uzo naso. Ela into ezokwenzeka. Mina ngizomthola mgulukudu uyasho. Ima, ubani mak ubani obonile? Omakhelwane ngithi abonanga muntu ukuthi ubaqhezile. Magwego bonile, nawe uyamazi uMagwego lento yakho ngidindizela ngivele ngahamba nje ngaqedile ukukhuluma. Ish. Uma kade vele ngiphethe ubuthongo kumele ngilale. No yazi nami I cannot go and question Magwegwe. Magwegwe akakho uzokhe ekhuluma izinto zakhe enqamuka ethini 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 eshona le. What I'm going to do mina ngizohamba. I'll do an invi ngiza iminyango imbhede yonke ngizoyivula ngimthole lo muntu. Yabona? Ya kodwa ke kuzomela ukhokhe. Mase ngibuya naye kuzomela ukhokhe ukhokhe Dlams. Asesibona uma usubuya, sesibona uma Ngibuye usubuya naye. ukuthi ubuya naye ya. So bese siyakhuluma ke mase khona. Ngakhululeka. Ubize mina yimi yimi come on. All right Dlams ngikubone. Akunankinga la mase ngibuke la moteni ukuthi kwenzakalani ezomsebenzi. All Subscribe, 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 Subscribe. Hey, hey, magwegwe, usuka, usuka, usuka. Sifuna ukufundisa abantu manje le nto yakho ngingisa. Hamba magwegwe, hamba. Ngizokubhala magwegwe. Ngiyakutshela. Obatshele Dlamini, obatshele Dlamini. Bafowethu emakhaya ngicela nisubscribe, nilike, nicomment, nicomment nenze yonke into lapho nikhona. Uhleli usesibhedlela, usereso, wenza yonke into. Ungakhohlwa usubscribe. Don't forget to subscribe please guys. Siyacela Subscribe emakhaya. ngizonibhala ngempela. Ngizonibhala ngempela. Anosubscribe lapho, nosubscribe. Cha man, ningaze anibhali cha man. Cela nisubscribe bafowethu. Siyacela kakhulu, siyacela, siyacela bafowethu. Awume wedlamini, wedlamini. Kwangathi isi expire nje license yakho. Hayi expire. Dlamini, wedlamini, wedlamini uzokubhala man.